Ayithi. Hey. Sahlekanga la bafowethu. Angihlekizwa lena iphoyisa laseKokstad. Lisenza bebhongweni listability khona. Hey. Liyakufonela lithi, "Hey, wesikonde wafuna ukusishisa lendlu nje, wenzani ngempela? Wenzani ngempela, wenzani ngempela? Ubona ngempela ukuthi izwe libheduka kanje, wenzani ngempela?" Ngidayi. Ngiyabantshela ukuthi bazi ukuthi hey yakugiqiwe lapha. Le ishuka imbodla kulela jele. Manje into asengihlekisa ngayo uthi ayithi-ke vele yena-ke vele vele istability usebenza vele kulama section aley'mosho ukuthi ezaziwayo ukuthi lezi hayi ziyingozi kakhulu-ke lezi ziyasatshwa. I understand. Uthi hey yimi lo yangihleli lapha kwipaneli ngibona ukhetha Matlala ukhiphe isandla uthi ngeke sibize ngegama. Uthi ukhiphe isandla nge-ash lento engishilo ngathi ingangesinkwa iyona nje into okwazi ukuthi kena ulunguze kuyona. Ngithi I understand ukuthi kwenzakalani. Uthi ngimbuka ekamereni ngihlala lapha epanelini ngimbuka lapha ekamereni ngithi mina wenzani lo yamuntu. Uma ngithi ngiyabheka ukhipha izandla zombili yabona ukhipha izandla zombili kanje like njengomuntu oshukayo njengomuntu oshuka insango. Uthi hayibo isibasha siyithathe ipitsango uthi ngiyibuke kahle. Uthi ngiyenyobe uma ngithi ngiyabheka ushukubala. Uthi hey uthi hey lo mjinto ushukubala mfethu ayikho into ayishukayo. Uthi ayikho into ayishukayo. Uthi mfethu ayibuyisela ngaphakathi lezandla kuba ngathi uyafasa kanjalo. Yabona uthi ngivele ngiqhamuka ngento lapha kunefastera elincane nje elincane iphoyisa elikwazi ukulunguza khona. Yabona uthi hey yebo lasiboshwa wenzani? Athi baba ngiyaxolisa. Athi wenzani? Ethi baba hey ucabanga. Ezinhlenga singalala. Enhlenga singalala la. Bafowethu hey. Lapha bafowethu libhlungu lela jela ngifuna ukunitshela banga. Uyabona? Engifuna ukukhuluma kakhulu ake ngibuyela kuma ex offenders. Kuwo wonke ama ex offenders kuwo wonke amajele. Bafowethu lalelani. Yekelani ukukhalisa izingane ngejele. Yekelani ukukhalisa ingane ngenombolo. Ngani ngoba mangabe ngempela lento eniyibiza ngayo niyona. There's no need for you ukuhlangana nengane. Mfana omncane uyamonisa kakhulu ayazi ukuthi ngenombolo isanokubisi then inokumchama. You understand? Ikhuluma inombolo. You understand? Bese wena uyayibhekapa. Bese lento futhi eniyenzayo egcwele yonke lezi ndawo nibulawa indlala msunini. Yabona? Lento lena yokuthi kena niqhashe lezi ingane. Lento eniyenzayo nikhanda iziboshwa zakusasa. Nithi thina asizale. Nithi thina asizale sizalele ukuthi ke sizale iziboshwa zakusasa. Nisho njalo bangani bami? Cha phela anikwazi ukuyenza lento bafowethu. Anikwazi ukuyenza lento. Nina kumele nibe zibonelo ezinhle kulezi ingane lezi. Uyabona? Ungafuni nje ukubona ingane ihamba itepha isibhluku la estradini. We understand? Sangane ikhanda, ushaye futhi. We understand? Lizokwakheka ke izwe lethu. We understand? Futhi niyeke lento kuwo wonke ama ex offenders. Ngikhuluma ngama ex offenders. Nigcwele ama TikTok, nigcwele ama TV, each and everywhere. Nikhuluma ngejele as if ijele into emnandi. Tshela ingane iqinise ukuthi ijele likho mnandi bantu bami. Ningaboshwa. Uyabona? Ningaboshwa. So that we can build our country ngendlela ekuyiyona yona. Kunje emalokishini
kunamaqembu nje ngakithi kunento okuthiwa ama last warning bayibiza ngamagama mawuthi yabheka lezi ingane ayikaze ziboshwe zonke ukhona nje uBhongozo yedwa owake waboshwa wafika wathi uthatha inombolo lapha ejele uyabona nakhona naye uyinto nje ungayazi afika ibize ngento enkulu engaka ngokomthetho walento eniphakamisayo lamasimbeni enombolo ngokomthetho wayo ithi wena uyakha awubhidlisi mina ngizonitshela iqiniso ngizonitshela iqiniso ake ukuthi wonke ama ex offenders akabe izibonelo ezinhle emphakathini nibone ukuthi kuzoba njani nibone ukuthi ke nakuzoniphathelani lokho lelizwe leli kuzoniphathela ngaphandle ke wena mawumgulukuthi nje uhunta wena uphuma namhlanje ejele wena kuyaziwa ukuthi kusasa uzobuya ngisho umbhedo wakhe abasawundluli kuyaziwa ukuthi umnikazi uyabuya kusasa uthi ufika lapha session tuyabuyela endlini yakho inkinga yeni yodwa wonke lama ex offenders azofike aphume emajele ngathi uhulumeni ngayibukisisa lento wonke umuntu akaqala ebhongweni manje uyabona ngoba nibhizi nehla nenyuka nixoxela ingane ngala mahotelini ukuthi hayi lapha kudliwa imfene lapha kudliwa ikarikopo kwasho kwathi bangani bami yekelani lo dodweni hayi lapha kuphatha ifoni hayi lapha mina ngithengisa kanjani nje kahle kumele ushaywa uyisiboli bolile uyabona uzotshela abantu laphandle wena anithoza nalungiseka mangabe niseza naleyo mentality bangani bami anisoze nalungiseka uyabona mina angikwazi wena la ngaphandle usuka lapha ngaphakathi uzokhuluma inombolo ngengane engazi utho ngenombolo uzoyifundisa kahle uzoyakha isiboshwa sakusasa le nombolo eyiphakamisayo ithi ithi ikhulumela nabantu abangayazi ngana baningi abantu asibaziyo thina la ngaphandle baningi thina abantu asibaziyo ababhantinti iminyaka you understand namhlanje bayazi igwili bashanga emkhaba engaka ngeke nje ubezubeze bekhuluma lo dotwini bese kuthi nina inswela boya ninosikotheni niphuma lapha nitepisa amabhlukwe nifuna ukinfluence izingane kuyothi kuphi nomini kuphi ngiyanibuza phela khulani la phumana umkhankaso nivule inhlangano zenu zokuhlumelelisa izimilo zeingane ingane mayibona ukuthi yaphuma endleleni ikhalime wena umnandi niba isiboshwa ngiyanibuza phela ngikhuluma nani ma ex offenders njengoba nibhizi nehla nenyuka ema TV la yinina beze benisabe ngisho ngithi kodwa Nkosi yami lokhu bakusabani Jehova yabo uzosabisa abantu la usijwayela amasimo madlile bakho nansi into bese ngithi ngiyayikhohlwa the most of nina my ex offenders enikhuluma ngeyinombolo nikhuluma ngamajele at the same time nifike nithi nizi number 1 namagunya uyabona lento eniyibiza ngayo ithi waba sesigabeni sokuba yigunya okanye yinumber 1 sewusesigabeni sobumnomzana akekho kumnomzana ufuna ukuthi ke na ingane ikhulele ejele okanye yenze into engalungile noma niyazi lento enibiza ngayo niyazibiza nje hambe nisiphaphela la nina izinto